Genesis 9 verse 6. Ochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyakuchithwa ngabantu. Ochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyakuchithwa ngabantu. Yizwe kaNkulunkulu leli. Lithochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyakuchithwa ngabantu. Ngokuba uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe. So uNkulunkulu akamvumeli umuntu ukuba achithe igazi lomunye umuntu. Uthi uNkulunkulu mekwalichitha igazi lomuntu, nelakhe igazi wena ochithile igazi lomuntu nalo liyakuchithwa abanye abantu. So lendlela obulala ngayo ubulala umfanekiso kaNkulunkulu. Nawe ungumfanekiso kaNkulunkulu, kuyakwenzeka into efanayo kuwena. Ngoba ngalesikhathi ubulala uyatshala, le mase libuyaka sokuzochithwa lakhe igazi. So uyavuna into wawuyitshalile. Ochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyakuchithwa ngabantu. So namhlanje kumhla ka 22 December 2024 uNkulunkulu ubekile ukuthi angizokhuluma ngeabortion. Athe uNkulunkulu sisono, uthi abortion imeda, iabortion isono, ngoba imeda isono kuNkulunkulu. Lithi ke iBhayibheli ochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyakuchithwa ngabantu, ngokuba uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe. Bonke abantu abenza abortion bayabulala, ngoba lokho okusesibelethweni abaku-abortayo umfanekiso kaNkulunkulu. Lokho abaku-terminatayo umfanekiso kaNkulunkulu. So lithi iBhayibheli ochitha igazi lomuntu, nelakhe liyachithwa ngabantu. So wonke umuntu osebulele, oseyenzile isono se-abortion unomphefumulo awuncisha ukuphila, kunomphefumulo awusuffocate, kunomphefumulo ongawuvumelanga mawuphile, kunomfanekiso kaNkulunkulu ongamamazwi owaqeda wena ngawo ngezakhe izandla. So nakuwena-ke uma uzofa ungasindisiwe, uyoma phambi kaNkulunkulu njengemedara, uyoma phambi kaNkulunkulu njengabo bonke abagwaza, uyoma phambi kaNkulunkulu njengabo bonke abadubula abantu, ngoba lesi sono kuNkulunkulu siyalingana. Ukubulala osekhona nokubulala ongakabi khona emhlabeni into eyodwa kuNkulunkulu efanayo. Nelakhe igazi mbulali wesifazane liyakuchithwa ngabantu. Ungadidiswa ukuthi uhulumeni unginikile ilungelo lento yenza ilicala elibovu kuNkulunkulu. Imedara kahle kahle wena, noma ungaphumelela ube nayo yonke into oyifisayo empilweni, drive imoto enhle ube nefika, bangasola abantu ukuthi khona into yake yahlala esibelethweni wayikinya, wayibulala, wayifaka ku-dustbin, wayitoileta etoilet. So yonke into wayenza ukuterminata i-pregnancy, isisono kuNkulunkulu. Uyimedara. uNkulunkulu mayibuka wena ukubuka njengemedara, noma ungashada ungena ungaziwi ukuthi unengane eyake yahlala esibelethweni, ungena umsulwa, uNkulunkulu wakubona uyimedara. Noma ngabe inosuku elilodwa isesibelethweni wayibulala, umbulali, wabulala umfanekiso kaNkulunkulu nesibindi. uSathane unika isibindi bantu besifazane sokubulala. Yinini enijolayo kumithe nina, kubulale nina, nibulala abantu abangesenzanga isono. Kuyini enenzile isono? Ochitha igazi lomuntu, elakhe liyachithwa babantu. So ngangeke yaphela i-gender based violence kuseni abortion, ngoba kubuya igazi labantwana benu bantu besifazane enibabulele, elenu lichithwa ama-boyfriends. Ochitha igazi lomuntu, nelakhe liyakuchithwa babantu. Izwi lenkosi lisho njalo. Noma ngabhalwa free abortion, isono vele si-free. Usidla namhlanje uyosikhokhela late. Nonke nini eningasindisiwe enijolayo enidla izono ni free, kuvele lento yeni free. Nisakhokha namhlanje mase niyala ngale niyonika ibhili ukuthi ibhili ke umlilo. Ngoba usenayo enye indlela yokukhokha, ngokungenayo indlela njengoba ungenayo indlela yokukhokha, ngoba udlile, ngoba usuvela udlile, uzokhokhela kanjani? Uzokhokhela ngongena emlilweni, ngoba the price has been paid. Eligazi likaJesu, kodwa abafuni ukusondela egazini likaJesu ukube kusulwe lamacala asezandleni zeni abortion. uGenesis 38 verse 8. uJuda wathi ku-Onani, yiya kumfowenu umngene umvusele umfowenu inzalo. Verse 9. u-Onani wayekwazi ukuthi inzalo ayiyakuba ngeyakhe. Kwathi nxa engena kumkamfowabo
wachitha emhlabathini ukuba angamniki umfowabo inzalo. Qhubeka phela. So lithi ke izwi kaNkuluNkulu. Lithi ke izwi kaNkuluNkulu Onani. Ulokhuzana uOnani ungumfana omncane kamfowabo kamyeni kaThamari. So izwi lathi ke makayongena ngoba usefile umfowabo omdala. Makayongena umfazi kamfowabo. Lithi uOnani wayazi ukuthi inzala kuzukuba ngeyakhe wavuma wangena ekamerweni la lo uThamari ekhona. Bambatha bobabili ngalobo busuku balala bobabili. Wamazi wangena kuye bayenza inkonzo yocansi. Lithi iBhayibheli mase kufika isikhathi sokuba kuphuma imbewu kuye uOnani ingene kwesifazana wayichitha phansi imbewu. uNkulunkulu wayibuka leso senzo ngoba uNkulunkulu uyithatha serious indaba yabantu abashadile ukuthi benza ini ekamerweni ngoba babefana nabashadile mabengenene ngoba ushadile uThamari endodaneni kaJuda uNkulunkulu aseyibulele. Lithi ke mase kufika inzalo wayilahla phansi. So lento kulahla kwakhe phansi wayibona uNkulunkulu ngoba uzibona zonke indlela zomuntu uNkulunkulu. Lento kulahla phansi wayebhekile. So njoba ebhekile waye uNkulunkulu yini yamenzayo ubheka ukuthi benzane ekamerweni. Yingoba wathi uNkulunkulu uzala nani nande. So kuzaleka kanjani bafowethu sande? Siqala ngokushada ningathi nenceko lana siyibonile ukuthi masizalane esande. Lonto into siqala ngokushada sigcine ngokuzala. Siqala ngokuzala sigcine ngokushada. So wababona ke behlibe ekamerweni into abayenzayo ngoba uyibusisile inkonzo uNkulunkulu yasekamerweni. Wambona uOnani mayesechitha phansi. Wavele wadina uNkulunkulu ukuthi wathatha iseed wathatha imbewu wayilahla emhlabathini. Lithi iBhayibheli wabo wacasuka uNkulunkulu wayeseyambulala. Ngoba yini? Ngoba uvimbe ilokhuzana iimage kaNkulunkulu ukuthi vele. Uvimbe ukuthi umfanekiso kaNkulunkulu vele. Ubulawela ukuthi umelene nezwi kaNkulunkulu ethizala nani nandi ngoba yena uthi ingane mayizozalwa mayibizwe ngaye. Kanti kulolu hlelo longenana umuntu ozoyigama ingane ebizwa ngaye yilo ongasekho. Waba nomona. Waba mubi enhlizweni. Walahla phansi imbewu kaNkulunkulu. Ngakho ke waba mubi uNkulunkulu wambulala. Wayilahla phansi. Awufunda ivesi elandela? Uverse 10. Kwaba kube emehlweni kaJehova lokho akwenzileyo wambulala naye futhi. Kwaba kube emehlweni kaJehova naye wambulala ngoba nomfowabo umbulele. Kwaba kube emehlweni kaJehova naye wambulala. Wambulalela uNkulunkulu ulahle phansi iseed. Ngoba iseed ayilahlwa phansi. So yonke enye indlela eningayisebenzisa abantu abangamazi uNkulunkulu ukuprevent ukuthi ningamithi idemonic. Ngoba indlela ukuthi ungamithi ukuprevent ukumithi ukuvala amathanga. Yonke enye indlela bafowethu uthe uNkulunkulu anginitshele lokho. Uthe nalendlela enisebenzayo amakhondom ukuthi nidlala kahle vele nina amakhokho niwagqokile bese nigcwalisa amaplastic niwakhiphe niwalahle. Uthe uNkulunkulu kube emehlweni akhe nidlala ngeseed. Ninecala lokuthi na preventer na terminator ukuhlangana kweseed nembewu. Baphuma umfanekiso kaNkulunkulu. Lento uNkulunkulu ayithatha serious nina niyenza ijoking namadimoni aningene. Ungenayo uJesu ngeke uzuyeke lento engisho. Ungabuze mina ukuthi ke thina ke sishadile nceke ukuthi wasenze njani ngamakhondom. Ungabuze mina uNkulunkulu uthanga ngisho. Wena othi uyakholwa uyathandaza hambe uyobuza kuyena. Ngoba lento eniyenza uthi uNkulunkulu iyafana neyenziwa uOnani. Nathatha iseed nayilahle emhlabathini. Uthe uNkulunkulu lento yokusoma. Uthe izinto efana naleyenziwa uOnani sisona. Ukusoma yini? Yilento ukuthi abantu bajole nentombi ukuthi ihamba umhlanga. Alale nayo mase kufa emathangeni mase kufanele kufika iseed ayichithe emhlabathini. Sisono kuNkulunkulu. Sisono kuNkulunkulu. Nalezi bafowethu enifake emaplastic namakhondom ingane nayo zilahla. Nathatha amaplastic nawo waflasha nama toilet nawo wafaka emgqomeni. Nisazoma kuNkulunkulu nichaza ukuthi nidlaleleni ngeseed. Lento uNkulunkulu ayithatha serious. Amadimoni anenzisa yona ibe lijoke. Nisazozilandulela. Nisazoma nichaze uNkulunkulu uthi nenzani. Nisazoma kuNkulunkulu ngosuku lokwehlulela njengoba nifuna ukuyokwehlulelwa. Nithi maningatshelwa iqiniso ngoba nifuna ukuyokwehlulelwa uNkulunkulu. Iqiniso lona ukuthi vele nisazoma phambi kaNkulunkulu.
mhlawumbe mfowethu sowalahla amaplastic ala ko10 ingane zakho lo 10 ozokume nazo ngoba walahla iseed. Abortion is sin. Abortion is murder. Aborters are murderers. Abahushuli ngababulali, abadayisi beimbiza zokubulala ngababulali. Dadewethu iphe yakho noma ngayibulali nosuku iyakhula emkhathini, ngosuku le judgment uzoma nayo. Noma wayibulali ine hour, nge judgment day uzoma nayo. Abortion is murder. Aborters are murderers. Mfowethu iphe yakho ngoba wamithisa watshela uma wengane makalahle lo dodi, wathatha umfanekiso wawushonisa phansi, wawususa indaba ukuthi uyi-image kaNkulunkulu wenza waba udodi. Usazoma naNkulunkulu phambi kaNkulunkulu nengane yakho, uzoma phambi kaNkulunkulu nomntana wakho. Dadewethu yebo uqiniso ne-degree kodwa iqiniso futhi ukuthi unesidumbu. Yiqiniso ukuthi unefika, yiqiniso futhi ukuthi unesidumbu. Yiqiniso ukuthi ushade betshenti awukaze waba naye ingane kanti unazo. Yiqiniso zoma nalo phambi kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ngale sikhathi udlala lo mdlalo wakho okuthi wena usafe ngoba ufakile amakhokho egame. Ngoba manibiza amakhondom nithi amakhokho egame. Yiqiniso uzoma phambi kaNkulunkulu nesixuku seingane zakho. Awunayo ifika ngoba udala ukuba unefika. Yingoba khona izinto ezahlala wasiterminate. Umbulali. Why eyakho ngendlela onesibindi ngakhona awuzange uyinike ngisho ithuba lokuthi iqanjwe igama. Kodwa inalo emkhathini. Inalo endiyakhula. Ayikhulele ezulwini, ikhulele emkhathini kuSathane. Ngoba zonke lezi eziabortiwe ezibulele ziyafana nabantu ababulewa kokuthalwa okuthwalwa ngabo. Angithi wena wawuyodlala uholwa umoya wamadimoni, umuntu uzalelwe esonweni, lo wakho wamabhotha akafanga waya uNkulunkulu, wafa uSathane waphuza igazi, umphefumulo wagcina ngakuyakhula. Jola ke wena ongafuna ukusindiswa, othi kumnandi lento oyenzayo, usazoyisola hayi kancane. Usazoyisola lama voices owezwa ngakulalisa ebusuku ingane yakho leyo. Akuzona ilwana kubona othikoloshi ingane zakho. Usazoyisola ingane zakho. Ingane zakho. Baze bakwenza ngisho umemulo bakhulisa kini. Bethu sayiphethe kahle bebona ifika ingane unazo. Ugogo omdala kahle kahle. Andimlenzi yafakaza ukuthi khona into yake yahlala. Wayiklinya, wayibulala, wayifaka imbiza, wayifaka amaphilisi. Nabo bomama bembiza abathakathi nababulala ama-murderers. Siyaqhubeka. Genesis 10 uverse 4. Amadodana kaJavani. No sis. Chapter 4 verse 10 no 11. Khululwa ababulali namhlanje. Khululwa ababulali abahlele ema-office. Khululwa ababulali abamile ema-pulpit. Abashumayela, abasihlabelelela, abasibangela umsindo. Khululwa ababulali namhlanje. uNkulunkulu ufuna wena. Noma ungaqinisela, noma ungangizonda, noma ungangithuka, noma ungenzani, uNkulunkulu uthe angisho njengoba uzonda udliwa icala. Uzo-influence abaningi ukuthi bangangilaleli ngoba udliwa unembeza. uNkulunkulu akenze inhliziyo enecala ibe msulwa kuye. Nina enisomayo bafowethu ninezingane. Bafowethu enisomayo nilala nosisi abathi bambe emhlanga nichithe phansi ninezingane. Yeah. Genesis 4 uverse 11. Usuqalekisiwe verse 10. Verse 10. Khona wathi wenzeni na?
izwi legazi lamfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Wenzeni na izwi legazi likamfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini? Udadewethu wenzeni izwi legazi lengane yakho liyakhala lisemhlabathini? Mfowethu wenzeni izwi legazi lengane yakho liyakhala lisemhlabathini? So long umithisile wabulala mfowethu, ubulela igazi lakho, ukinyile igazi lakho, and igazi lengane yakho liyakhala ihawa nehawa, usuku nesuku, isonto nesonto, inyanga nenyanga, unyaka nonyaka, uyofa mawungamamukela uJesu, uxolelwe esonweni sakho segazi lengane yakho walibulala liyohlelela ikhala likumangalela kuNkulunkulu, uyofa unecala lokubulala, uyofa. Mfowethu uyangumithisa amantombazane wakhiphisa izisu, wakhiphisa izisu ngoba uyadlala wena uyiplayer, wakhiphisa izisu phika inganti ngangingengedwa, usisabe nestress abulale ngoba ezwe eyazi ukuthi wena ingane yakho, wena uthi wawungewedwa, umuntu abona ukuthi uzoshona phi nengane engenaba bayibulala. Mfowethu uzoma phambi kaNkulunkulu, and igame izobe seyi-over, uNompempe yobe seyishayile i-final whistle, igame yobe isiphelile. So ufacene ne-reality. Igazi liyakhala, igazi line-voice, igazi line-voice. Ucabanga ukuthi uthakathiwe, kanti i-voice yegazi lengane yakho liyakumangalela, likuvalele zonke izinto ezi-right. Ungakalivumile lokuqala naleso sono, uphenduke kuKristu uJesu, angeke ube nanhlanhla, angeke ube nampumelelo. Noma ngabe wena uright kuyaphumelela, kodwa le engikutshela yona iyona ongeke, iyona ekulindile ngaphambili. Ma uNkulunkulu ekwehlulela, uyofika nenqwabe yengane ongazazi ukuthi kwakuyezoba, uzozazi ngalelo langa. Dlala lo mdlalo, ungafuni ukusindisa ukuthi usabhizi nabafana, uthi udlubusha kodwa wena ophilayo. Dlala lo mdlalo uSathane athi mawudlalo, kodwa ekugcineni uzoma phambi kaNkulunkulu. Verse 11. Verse 11. Usuqalekisiwe emhlabathini. Usuqalekisiwe ke mbulali, uqalekiswe kuphi? Emhlabathini. So every murderer is cursed. Wonke umbulali uqalekisiwe, ohushulile uqalekisiwe, odubulile uqalekisiwe, ogwazile uqalekisiwe emhlabathini. Yes, uqalekiswe imvelo manje, ungaqalekiswanga babantu. Wena ngoba umfuna uJesu uzohamba ugijima umama ukuthi bayabona uthi yosusa amanzi amnyama, ugezo ngamagazi einkukhu emgaqweni, ehlathini eintabeni, ukuthiwa hamba ungabheki ngasemuva boyolahla ibhadi. Akho lutho ezoshintsha, akho lutho eseshintshile kudala uhamba, ngenxa ukuthi umhlabathi wenze njani. Usuqalekisiwe emhlabathini ovulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Ngoba umhlabathi wamukela, wavula umlomo wamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Ngalo ndlela waqalekiswa wena. Umhlabathi wathatha sonke isibusiso sakho, wakunika ikhesi, ingakuwena ikhesi, ngenxa yomsebenzi wesandla sakho. Nala uthi yoshadela khona uzuzala ngisho yodwa uyozuxoshwe. Uyozuxoshwe. Mhlawumbe nalo ushadile manje umshado uyahamba, uyaphela, uyachitheka. Indoda ilala ngaphandle, uyozuxoshwa. Dala wazala. Uqalekisiwe ezinye ke ifebe zifuna ukufoba kamnandi vezambe ziyokhipha isibeletho. Mhlawumbe ushadile nje wakade wasikhipha isibeletho. Uthema ubuyele engqondweni zakho wabona ukuthi yazi ikhona into esengenza, ikhona insizwe esengangibona. Ngempela uNkulunkulu afuna ukukubonisa ukuthakathaka bakho, ayivumele lento yakho ushada. Manje usuyazibona kubunjalo bakho, indlela zakho zikumele ngaphambili. Awuyitshela indoda ngangifeba, ngingafuna emakhondom, ngingafuna emaphilisi, ngingafuna ukuthi ngayokhipha isibeletho isona esingekho. Ngeke uzuzale. Siyawazi amaqingeni bonondindwa, impilo eniphilayo ukhipha ibeletho. Uzosithatha phi ke manje? Uzosithatha phi manje? Qalekisiwe phela manje. Qalekisiwe, amadimoni anikhiphisa ngisho ibeletho. Sela lizingengakwe nakubulala nakubhubhisa. Tshontshe ngisho isibeletho sakho uSathane. Hamba usifaka abanye abangathi bahlakaniphile, abayigwila, abangabathola abantwana. Nabekudala babephila lempilo ephilayo. Uzoyisola.
hayi kube namphumela eqalekisiwe wena emhlabathini qala usemhlabathini akho umuntu obonayo akho shembe akho lehlanyana la neziwasho zakhe namavaselini akukho nix ezokukhulula la ngaphandle kokuwamukela uJesu inkosi nomsindisi ya qala sifunde bese incwadi entsha Leviticus 18 verse 21. Do not permit any of your children to be offered as a sacrifice to Molech. Do not permit any of your children to be offered as a sacrifice. So every time abantu keep isizwe baya sacrifice ama-Amon ayesacrifice kuMolech uNkulunkulu wama-Amon. So uMolech kwakuyisithixo esiyitshe lesi sithixo esiyitshe sase blood test kwakunikelwa kuso izingane zishiswe kulesi sithixo uma seshiswe ngomlilo sababovu kwakuthathwa ingane yonamatheliselwa kusona ngalesikhathi inamathela ingane ishala phezulu esithixweni babe beshaya igubhu kakhulu ukuthi bangawuza umsindo wengane ekhalayo babethatha le ngane abayizele ngaphandle nce kaNkulunkulu komshado babengathathi le yasemshadweni ngoba kwakuthiwa lezi ezamabhadi asiyinikele lapha ukuze sikhiphe ibhadi sithole inhlanhla bathathe lezi abayizale bejola bahambe boyisacrifice bonke abantu abenza abortion angikutshele ngikhululeke yiba abajolayo ngoba into yabo ayihlelekanga. Do not permit any of your children to be offered to Molech as a sacrifice. So kamama sesithixo kwakunedimoni elexesha engene sasithixo esibizwa ngoMolech esasiphuza igazi ngoba amadimoni ancanelwa igazi nehlaba inkukhu phuza igazi amadimoni nehlaba imbuzi aphuza igazi nehlaba inkomo aphuza igazi so uhlabe wenza yonke into uyaqhubeka uyadakwa niyaqhubeka niyantshontsha niyaqhubeka niyafeba niyaqhubeka nidlizona kanti lento emhlatshelweni ayinsizi kungani inganisizi nihlukanise nezona yingoba ni sacrifice uSathane oqashe ngalento enithi nikholelwa kuyona ngeke niyeke ngoba uSathane is blood thirsty akaphuza amanzi akaphuza iwayini phuza igazi kuphela udila negazi lonke ke nini na sacrifice ingane zenu zadliwa igazi laphuzwa uSathane lisaphuzwa uSathane yingakho into yeabortion amadimoni abambo president ukuthi mayibe ikhona abortion makube nama activists bayilwele bathi makusikhushula izizwe bathi into ilungelo lobuntu and free kodwa licala kuNkulunkulu. Do not permit any of your seed, any of your descendant, any of your children to be offered as a sacrifice. Yaphe yakho mhlatshelo waphuza udrago wamimiliti juice igazi lengane yakho linjengejuice kuye awunanembeza sifazane and awuzugcina uyaqhubeka ngoba lo moya kuwe uJesu yedwa namandla okukhulula kuwe. For you must not bring shame on the name of your Lord. Do not bring shame. Ngalethi ihlazo kuNkulunkulu. Lokho abahushi bezise nelihlazo nilethi ihlazo emehlweni kaNkulunkulu. Nilethi ihlazo emehlweni kaNkulunkulu. Siya kwincwadi yamaHubo sesithandaza. Lihlazo emehlweni kaSomandla. Lihlazo ningcolile nebabi. Lithi iBhayibheli encwadini kaThithu nasemsebenzini yonke emihle anisizi lutho. Nasemsebenzini kaNkulunkulu emihle ni useless kulento ongasindiswa kwenu ngoba nenza umsebenzi yobumnyama. Londla uSathane ngamagazi. Na wena chithwa ama boyfriend imihla ngemihla ngoba nani nichitha igazi labanye abantu. Ujola wena kufingane. Utheni ungafi wena kade ujola. Jola wena mase kuthiwa khona iphutha elenzekile bese kuyobulawa ingane. Angikutshene nansi imfihlo alikho iphutha ekuzaleni kade ujola. Ngezwe abantu beqamba manga alikho iphutha emntwini ozele ejola. Singakhuluma ngokuthi angathi kwenzeka iphutha emntwini kade edlwenguliwe. Wena kade ujola alikho iphutha kulonto. Angithi wazikhumulela wena ingubo zakho zangaphansi. Uye khona futhi ngeintention lapha wawulele khona ngomhlanu ubala amapali. Alikho iphutha. Ayiphutha lona likho. Alikho iphutha. Jola ngenhloso, metha ngenhloso. Indaba ime lapha. Yeah. Mahubo 106 verse 37. But
bachitha igazi elingenacala, igazi lamadodana abo namadodakazi abo, abawahlabela izithombe zaseKhenani, izwe langcolisa igazi. Awufunda verse 30 elingaphezulu. Amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Bonke abenze abortion ingakhilwelwa kuthiwa mabavunyelwe. Yingoba uSathane unqaniwe and uzofa ukunqanwa uma nina ningahlabi. Uma nina ningahlaba amadimoni athi akaphuze ini. Nithi makaphuze ini amadimoni. Ngoba niwosho mina umuntu ongamamukela uJesu noma ngabe ubani, noma ngabe upresident, noma ngabe umfazi kapresident, ongamamukela uJesu umngani wamadimoni, ufida amadimoni. Manje uthi makaphuzeni ke. Ngoba lithi amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Umhlatshelo bayawasacrifice. Bafethu nowandla uSathane namadimoni akhe ukuze kube nini ngegazi lengane zenu. Bafowethu bodadewethu nomondla uSathane namadimoni akhe kuyoze kube nini ngemiphefumulo engenacala igazi lengane zenu. Kujoleni nakwafi ingane. Ujolelani ongayifuni ingane? Usazoma. Ungakhathazeki fubuka le video ugcine la ugcina khona usindiso mawufuna ukukhulula. Mawunquma ukuthi uzofuna njalo makube njengokukhuluma kwakho. Mawanquma noSathane ukuthi wena uyofa wenza umsebenzi yakhe njengokukhuluma kwakho makwenzeke. Kodwa le ngisho ikulinde ngaphambili. Ngimangalele already njengoba usubukile. Fanele ngithi mina ngiyabonga Jesu. Ngithi thank you Jesus ngoba sengikumangalele wena umbukeli wayo. Verse elandelayo. Verse 38. Bachitha igazi elingenacala, igazi lamadodana abo namadodakazi. Bachitha igazi elingenalo icala lamadodana namadodakazi. Ngoba umuntu onecala yilo owenzile isono aze aterminate aze abulale. Kodwa mayesebulala ubulalo ongasenzanga isono. Gazi lamadodana namadodakazi Kodwa vele bafethu angikhuluma iqiniso. Zonke le ngane nizala nijola. Nazo zizoni vele ngithi umuntu uzalelwe esonweni. Manje oba nizala nikathi nijolela nje kanje. Lo ngane niabortazi ya straight kuSathane. Khona lingekho into yona ngokwazi eziyenzile. Ngoba zibulewe kade zitholakele ngekudlalwa egemini. Akusi pregnancy ebenesibusiso sikaNkulunkulu. Kuyafana nalezo uphuphumisa isibodadewethu abajola. uSathane uyabonta uzimisele ngokuzala uzimisela ngokumnika adla phuze avela azoshaya isisu ngezifo noma ngani vele kuphuphumisisa aphuze uSathane namadimoni. Hlabela ingane zenu engithi phela bomithi ungasindiswanga azange uthandazela khosibusiso kulonto manje uyithatha phiki protection ayikho protection Sathane efuna ingane uyeza azoyilanda adle ngoba nisindiswanga. Hamba bathandaza uthi uyofuna ukuchatha ukuphalaza wenze ukuze uthole ingane usayifuna endaweni errong futhi usayifuna ekujoleni. Sathane unomoya obusathane obusa ngaphakathi kuwe. Udla izono nje igazi likaJesu lichithekile ngoba zokutakula likhulule lisulele igazi elisesandleni sakho salabo sobabulele bengakaboni ngisho ilanga bengakanceli ngisho ibele bengakaqhanjwa ngisho amagama. Chitha igazi lingicela uhlisele umsindo wama strings kancane. Qhubeka verse lelo verse atulifunda right. Abawahlabela izithombe zaseKhanani izwe langcoliswa igazi. Izwe ke manje ligcwele igazi. Ngeke upresident aqeda indaba yeGBV awumhlaba wonke uzoyiqeda iGBV. iGBV ilele kulamagazi achithwa yonke imihla kwiabortion. Ngoba uchithile igazi lomuntu ukuthwela sifunde khona kuGenesis chapter 9 verse 6 lakhe liyachithwa ngabantu. Ngeke kiziphela iGBV kusekhona iabortion. Ngikhuluma imfihlakalo manje. Ngidalula imfihlo. Akekho ozoyistopisha iGBV. Stop iabortion. Stop iabortion. Akekho ozostop indaba yeGBV. Angeke. Ngeke iziphele iGBV. Ngeke iziphele iGBV. Phenduka mfowethu.
izandla zakho zinegazi. Phenduka mama odayisa imbiza, izandla zakho zinegazi. Bhuti odayisa amaphilisi, bhuti odayisa amaphilisi abortion, izandla zakho zinegazi. Dade wethu wahushula isisu, ingane yayinosuku, yayinehora, izandla sakho sinegazi. Mfowethu ogcwalisa amaplastic ama-condoms, izandla sakho sinegazi. Noma ngabe yini le eniyenzayo ukuterminate pregnancy, izandla zenu zingcolile. Izwe ngenxa yenu ligcwele igazi. Uma uyisola enhlizweni yakho uphenduka, uNkulunkulu uyakuxolela. Gazi kaJesu hlanza lisusa izono zonke, ube muhle, ube msulwa, ungabi nabala emehlweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu mayithethelela ube seyakhohlwa. When he forgives, he forget. Ngeza kuye, sango lakhona lisavulekile. Usengeza kuye, kuthini enhlizweni yakho? Ma ingane yakho isemakhazeni, uma ingane yakho isesiswini sika Sathane, and usaqhubeka ungaphendukile, uzobabulala kuze kube lini ungabuyeli kuJesu and ungayisoli. Isifebe asilazi ihlazo. Harlot knows no shame. Harlot knows no shame. Buyele kuJesu, buyela kuJesu. Yakuba khona umthombo endlini kaDavid uyakuvulela izono nobubi nokungcola kwendlu kaIsrayeli. Yiwo lo mthombo owagobhoza eCalvary. Mayihlatshwe indodana yomuntu. Usengabuya nawe nalokho okwenzile. Ngiyaxoleleka kuNkulunkulu egameni likaJesu. Uhlele enhlizweni yami ukuthi ngithandaze. Nawe umuntu oyisolayo, uvalile amehlo akho la ukhona ngegazi nangegama likaJesu Kristu. Lithizwe ngesono esodwa esiphendukayo ezulwini kuba nenhlokomo egameni likaJesu. Zosho igama lakho la ukhona uthi mina Sorenso wakasibanibani ngiyaphenduka, ngiyazisola ngokubulala umfanekiso wakho uNkulunkulu ongenacala. Ngiyalizwa namhlanje icala lokuba nginegazi esandleni sami. Ngiyavuma Nkosi uJesu uthi wena uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Xolela izono zami, ngiyazilahla kuwe bengingazi. Ngamukele Nkosi, ngizokukhonza kusukela namhlanje kuze kube phakade. Ngokuba uthezwini lakho mamuntu, uma umuntu ekuvuma phambi kwabantu, nawe uyakumvuma phambi kaBaba naphambi kweingelosi. Baba wethu ongcwele nonguyise weNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, nanku umntwana wakhe evuma icala nesono sakhe. Uyaphenduka uNkulunkulu wethu ongcwele. Thinte ngegazi lakho Nkosi uJesu, hlanza unembeza nomphefumulo wakho umuphe ukuthula ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo nebusayo kuze kube phakade naphakade. Amen.